Siyanibingelela abazalwane egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Sibingelela omama, sibingelela abafowethu nodadewethu ngegama lenkosi yethu uJesu Kristu. uNkulunkulu oyedwa ohlezi esihlalweni sobukhosi, umaluleki wethu, yena oyindlela neqiniso ekumele sihambe ngalo kule ndlela yokukholwa. Masithi siyakholwa ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi, nokuthi uhlezi esihlalweni sobukhosi sikaNkulunkulu, la khona enxusela khona ibandla lakhe, laba abangcwele abaphila impilo engcwele. Ngiyabingelela kubona. Sizoqala sivule ngomkhuleko bazalwane. Isona leso sikhathi sokuthi uthathe iBhayibheli lakho uyithembe inkosi ukuba ivule ukuqonda engqondweni yakho, kuze musuvula ukuqonda uzokwazi ukuyibuza wena, ukwazi ukubuza nabafundisi bakho kule imfundiso abazenzayo, ngoba kuningi okugcwele ekhanda lakho, kodwa kuyona lokho okugcwele ekhanda lakho akukhona okwendlela, ngoba yena uyindlela neqiniso nokuphila. So le mfundiso egcwele ekhanda lakho akuyona yendlela neyiqiniso neyokuphila. So thatha iBhayibheli lakho kuze masihamba ndawonye uzokwazi ukuthi uyibuze ekhanda lakho, uthole ngibuleleka, kuze uzokwazi ukumbuza nomfundisi wakho. Nalabo abayitshela ukuthi babelusi bayahola ibandla likaKristu, uzokwazi ukubabuza ukuthi yini bangakwenzi lokho okubhalwe embhalweni, ngoba iBhayibheli ilona elisiqondisayo, ilona izwi likaNkulunkulu esekhaya ezulwini. So njengamanje thatha iBhayibheli lakho sisi, thatha iBhayibheli lakho mfowethu, thatha iBhayibheli lakho mama, nawe baba omdala, thatha iBhayibheli lakho kuze uzothola ukuqonda njengamanje ngegama likaJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Baba siyabonga namanje egameni likaJesu Kristu oyinkosi nomsindisi, sithi baba wethu osezulwini, wena ungaphezulu kwakho konke, wena umkhulu, umhlaba nezulu kodwa nguwe. Umuntu emhlabeni ephila uphila ngawe, ngoba umuntu wamdala waphefumulela kuyena. Simvule baba, usivule amadlebe ethu, usivule namehlo ethu kamoya nendlebe zethu nomqondo, kuze siqonde imibhalo njengamanje sisazofunda sonke ndawonye. Wena moya engcwele usivulele kukho konke kufanele sikwazi, kuze sizohamba ngendlela eyiqiniso neyokuphila. Sisuke kulabo abadukile nalabo benza imisebenzi enkanuko yokujabulisa inyama, bedukisa abantwana bakho. Bavule ukuqonda njengamanje baba egameni likaJesu Kristu oyinkosi nomsindisi, ukuba labo abalalelayo ubathobe inhliziyo zabo. Uvume wena Nkosi kuba bakhulule kulamaketango ababoshe kubona enkani nongazi nokudaza inkani, egameni likaJesu Kristu okuyena umaluleki, uyena umkhululi wethu nomfeli wethu, inkosi yethu uJesu Kristu. Amen. Angihambi ngedwa, ngihamba nomfowethu la uZondi ozobe ehola imibhalo, siyimbula imibhalo, uNkulunkulu ekhuluma umoya engcwele embula njengokuthanda kwakhe, ukuze abantwana bakhe bakhululwe. Njengoba nabantwana baka-Israyeli bakhululwe eGibhithe, nawe fanele ukukhulule kule moya ekubambile ngegama likaJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Thatha iBhayibheli lakho njengamanje, sheshisa, cisha iTV, uvule iBhayibheli kuze uthole ukusindiswa kusanamhlanje egameni likaJesu Kristu. Amen. Sanibingelela bazalwane egameni lenkosi yethu uJesu Kristu ngumsindisi. Amen. Sibonga uNkulunkulu ngokuhlakani bakhe, uNkulunkulu ohamba yedwa, ongenamphelezeli, uNkulunkulu ongenamkhapheli, ongenambonisi, owenze izulu nomhlaba ngamandla akhe, konke ukwenzile ngentando yakhe, engabambisananga namuntu. So siyambonga uNkulunkulu ngokuthi aphinde asinike abaprofeti ade behlahla indlela besitshela ngokuzayo,
sibonge naye uNkulunkulu ukuthi afike esiqwini senyama ezosikhombisa indlela njengoba bethembisile wafika wagcwalisa isiprofeto. Sibonge abapostoli bakaJesu Kristu, bona bonke abakwazile ukuthi bathwale izwi lenkosi, bamelane nezindlela zobumnyama, bamele izwi lenkosi ukuze bafundise abantu indlela zokukhanya, babuyisele abantu endleleni eqondile, leyo ndlela leyo ehanjwa yilabo abafuna ukwazi ngeqiniso. Amen. iBhayibheli incwadi yendlela yokuphila. Ngiyazi ukuthi abantu abaningi abalazi iBhayibheli ngoba yini abafundiswa ngeBhayibheli, bayashunyayezwa nje nge-motivational speech emasontweni abo ukuze baqhubeke nokunikela, basebenze kanzima ukuze babuye bacebise umfundisi wabo. Yes, Lord. Nabanye siyafundisa sithi ke haleluya, Yes, Lord. sithi ke ababuze abafundisi babo, Yes, Lord. bababuze imibuzo ngezinto ezibhalwe eBhayibhelini, kodwa ngoba namavaka namagwala Yes. anikwenzi lokho niyasaba. Mbuzo umfundisi wakho. Ngoba manje ithi ngikutshele ithi incwadi yezambulo, hambe incwadi yezambulo chapter 22 chapter 22 verse 3, verse 6 if it's not chapter 21, but incwadi yezambulo ikhuluma ngabo laba bamagwala ukuthi ke bona mancane amathuba ukuthi bagcine bengenile ezulwini, ngoba yini uNkulunkulu uthi ufuna abanesibindi abazomelana neqiniso. Ngicabanga chapter 22 mengaphosisi. Ngiyafakaza mina ukubonga. Chapter from verse starting from verse hlehla kancane hambe chapter 20. Chapter 20, so from verse 7, starting from verse 7. Amen. No. Hambe lapha uqala ku chapter 21, from chapter 21, starting from verse 8. Amen. Yes sir, noma ungaqala from verse 7 ngoba manje ngifuna ukuyicacisa kahle yonke into. Abantu ba good ekutheni babe comfortable esonweni, kodwa mase kuziwe ekutheni umuntu abe ngcwele, ungcwele emehlweni akhe, ngoba yini uzibone ngazi ukuthi uhamba kahle ngendlela efunwa nguyena nendlela efunwa umfundisi wakhe, kodwa indlela efunwa uNkulunkulu eseBhayibhelini iyona le yenza abantu bavele ukubona ukuthi bagcwele ubuqili nokukhohlakala njengoyise wabo uSathane, ngoba naye unamanga njengabo. Ungumbulali obulala iqiniso likaNkulunkulu. Amen. Ngoba ngisho uSathane angayibulala inyama kodwa ngeke ubulala umoya kaNkulunkulu. Amen. uSathane weak when it comes to the spirit of God. Amen. Ngoba isiphethe uNkulunkulu yena ozogcina. Uyazi uSathane ukuthi isikhathi sakhe sifishane emhlabeni, ingakho ezama ngonke indlela ukuthi anikhohlise, anikhiphe ekukholweni. Amen. So manje awuhambe lapha kwincwadi yezambulo chapter 21 starting from verse 8. Let's go. From verse 7. Starting from verse 8, 7, yes sir. Onqobayo uyakulidla ifa lalezo zinto, futhi ngiyakuba nguNkulunkulu kuye. Onqobayo uyakulidla ifa lalezo zinto esengisiwe. Uphile wangona phakade. Onqobayo uthi uJesu Kristu onqobayo uyakulidla ifa lalezo zinto, futhi ngiyakuba nguNkulunkulu kuye. uNkulunkulu uthi ke uza kuba nguNkulunkulu kulabo abanqobayo abazothola ifa lalezo zinto esengisiwe. Yena abe indodana kimi. Lowo onqobile uza kuba indodana kuNkulunkulu. Hallelujah. Wena onganqobanga Hallelujah. uza kuba indodana kaSathane, ngoba awufunanga ukukholwa iqiniso, ufune ukukholwa izinto zomhlaba, wakholelwa izinto zenyama, wakholelwa izinto eziphathekayo, waphuma endleleni. Abangazange baze bayazi ngisho ukuyazi indlela. So isikhathi manje lapho sinibizela endleleni sithi ke asiyona religion, asiyona inkolo, sihamba ngendlela engcwele. Leyo indlela kaNkulunkulu ayikhethile ukuthi abantwana bakhe bahambe ngayo abakhethiwe. Amen. Njengoba nasekuqaleni ehamba nabantwana bakaIzrael ebakhipha eGibhithe. Wahamba nabo wazobafaka eKhanani. Bafika eKhanani bamlahla. Bathe bese bemlahlile eKhanani wabashiya. Amen. Wabashiya isikhathi, wathumela abaprofeti ukuthi ababatshele ukuthi ke ukhona ozayo uzakubasindisa. Amen. Izolo besikhuluma nomunye umbhemu. Umbhemu usakhela epulpit.
Hallelujah. lo mbhemu lo uyalazi iBhayibheli kodwa manje wawa umelazi iBhayibheli kodwa akambulelwanga futhi ngoba abantu abaningi uthi uqhamuka kwisonto elibizwa ngokuthiwa 7 Sabbath amasabatha ayisikhombisa uthi isonto labo kusho ukuthi ke uma sewubhubhile umhlaba waphela ngayo yonke into ezulwini kube kusonto kube kumgqibelo zonke izinsuku noma kube kusonto umgqibelo from umgqibelo to umgqibelo akazi kubhalwe kanjalo eBhayibhelini asikaze sibone lo yonto labafundisi laba abakhohlisa abantu bekufundisa izinto ezingekho eBhayibhelini uze wangibamba wangenza ngamphikisa ngaze ngakhuluma iphutha wabambelela ephutheni lami ukuthi ngithe mina uKing Solomon wa repent amzwane esekhonza izithixo esethatha abanye abafazi wangibamba ngalokho ukuthi ngithe mina waxolisa ethi akaxolisanga wabambelela lapho uqamba amanga amanga akhe sifuna ukwadalula khona nawe uzocaciseleka ukuthi ke hallelujah glory to God khona nawe uzocaciseleka ukuthi ke uNkulunkulu mekhuluma ukhuluma kanye aphinda akhulume kabili aphinda akhulume futhi akayeke ukukhuluma ngoba ukhulume ngomlomo kaIsaiah wakhuluma ngomlomo kaMose wakhuluma ngomlomo kaJeremiah uNkulunkulu ubekhuluma nabo ukuze bakhulume nathi yonke into abayibhale phansi nento abayishilo ebezishiwo uNkulunkulu lezo zinto zenzakalile zonke ingakho sikholwa do you understand onqobayo uyakulihla ifa lalezo zinto umuntu onqobayo manje okwazi ukuthi ahlale emngcweleni ngoba thina sibizela abantu ekutheni babe ngcwele sibizela abantu ukuthi bona babe inkolo baba ama Roman Catholic Church babe ama non-denominational baba ama 7 Sabbaths babe ama Christianity babe ama Lutheran asibizela abantu lapha sinaso lesikhathi leso sithi thina ke buya endleleni zakho zokumnyama futhi ngiyakuba nguNkulunkulu kuye yena ophumelayo uza kuba nguNkulunkulu kuye yena abe indodana kimi Jeremiah chapter 31 no qhubeka lapho khona ngifuna sifike khona ngoba ngitheni mina laba abantu abababuza abafundisi babo iqiniso angithi njobe ngababuza abafundisi babo iqiniso bayasaba bamagwala ngithi lalela ke ithini incwadi kepha amagwala nabangakholwayo hallelujah amen hallelujah glory to God kepha amagwala nabangakholwayo kepha abamagwala labanini njengoba ngisibuza nabafundisi benu ningababuzi namagwala lalela namagwala namavaka yezo lonto leyo you are cowards you are not a man you are not a man enough you are a man to beat up your wife unesibindi sokushaya umfazi wakho unesibindi sokwenza umfazi wakho afile njengesigqila unesibindi sokuthi wena uzenze indoda kodwa manje still wena uyasaba ukubuza umfundisi wakho ngenkolo yakhe ukuthi uyithathe laphi igama lenkolo yakhe njengoba kuthiwa ikashembe nje likuphi eBhayibhelini ngoba nanku uNkulunkulu akaze asifundise uNkulunkulu ukuthi sibe ushembe akaze asifundise uNkulunkulu ukuthi sibe amaRoma kepha amagwala nabangakholwayo nabanengekayo nalabo abenza izinengiso nabanengekayo abaningi abenza izinengiso ibona same people laba abakhonza izithombe abasontweni khona kunezithombe odongweni kuneziphambano odongweni nikhohlisa abafundisi besibuza sithi ke iphi lo mfundisi eBhayibhelini nabanengekayo izinengiso bathi bangene ezulwini amagwala kepha amagwala nabangakholwayo yabona umuntu mayigwala unesibindi sokwenza izinto ezironge ebumnyameni mase kufika ebukhanyeni azenza into olungile ahlengaza ukuthi yabe lungile kodwa manje ngale umnyameni wenza izinto ezikukhohlakala igwala ke lelo ngoba yini akafuni ukumelana neqiniso akafuni futhi ukuthi amele indlela yokuqonda uzincamela ukuthi ke azincengele kwabanye abantu asaba abantu nokusaba uNkulunkulu mase uyangitshela ukuthi ke kuphi ukholwa lapha amagwala kepha amagwala nabangakholwayo nabanengekayo nababulali amagwala nabangakholwayo nabanengekayo abagwala nabangakholwayo yabona ukuthi igwala awukholwa amen mawuthi igwala awukholwa ngoba thina abantu esihamba ngendlela eqondile thina abantu esihamba ngendlela kaNkulunkulu asiwona amagwala sinemvumo ukuthi sikubuze umbuzo ukuthi ke lokho kuthathe laphi lemfundiso nayo uthathe laphi khona sizokwazi ukuthi nathi mesikhuluma sikhulume ngento esiyaziyo ngoba sithi besithi ke kumuntu
ufuna ukukhuluma nathi ngeBhayibheli lethi iBhayibheli ungasilethela umlomo Yes, you understand Lord. ngoba Yes, yini sibalekela lento ukuthi sigcine sikhuluma ukucabanga kwethu nemizwa yethu you understand Yes, Lord. so uma sikhuluma nawe asifuni futhi ukuthi sikhulume ngayo lonke iBhayibheli sifuna ukwazi ukuthi inkinga yakhe ikuphi sigcwalise lonke inkinga leyo mase siqedile ukugcwalisa lonke inkinga leyo bese sidlulela phambili ngoba yini silona ukuthi kube khona ukuqonda before umuntu agcwale iBhayibheli lonke lokho efuna ukubamba lapha nalapha ngoba nake efuna ukuthi manje aphunyuke angafuni ukubonakala ukuthi uwrong ngoba phela uma ukuthi uwrong ufuna ukuxolise nale groupini khona baba wrong mase sithi abarepente mase sithi umuntu akaguquke kule ndlela yakhe ashaye ngathi usefile manje ukuthula kwakho kwenza bona ukuthi wena ukhombisa ukuthi ke uyiqoki uweak awufuni umelana awufuni umela iqiniso you understand ubona ngale ncwadi yaMalachi chapter 4 cela kuncwadi yaIsaiah kunento Isaiah chapter 40 ulontuzana uIsaiah wakhuluma wathi ke khona ozayo ozobe memeze ehlane uzoqondisa indlela zalolandelayo you understand so manje lo baba lo ukhuluma lento ade sikhuluma izolo naye uthi ke uIsaiah uthi uIsaiah uyeza you understand uthi njengoba sekufuqa uJesu Kristu amen kusalandela uIsaiah amen ngoba manje lapha kwincwadi kaMathewu chapter 11 verse 14 ithi ke ubuza abafundi ungaphuthi ume khona kodwa bengisazofika khona gijima umuthi uyakhona incwadi kaMathewu chapter 11 yes sir verse 14 amen gijima so sifuna ukuzwa ukuthi ke ungabe uNkulunkulu uyayicontradict yami ekhuluma ngoba phela lo muntu uthe ke iBhayibheli lithi lapha kule ncwadi ngokuka Mathewu isahluko 11 iverse les 14 ngokuka Mathewu isahluko sika 11 iverse ka 14 uma ni 13 verse 13 yes sir ngokuba abaprofeti ngokuba kusho bani uJesu kusho uJesu Kristu uthi ngokuba abaprofeti bonke nomthetho ngokuba bonke abaprofeti nomthetho baprofeta ngokuba abaprofeti bonke nomthetho baprofeta yes sir kwaze kwafika uJohane baprofeta kwaze kwafika uJohane hallelujah yes sir uma nivuma ukukwamukela lo unguEliya obeza kufika ithi incwadi ke uma nivuma ukwamukela kusho uJesu Kristu ukhuluma ngoJohane umbhapatisi uthi ke ithi incwadi ngaye ithi lo ungubani ngokuba abaprofeti bonke mina lo ithi lo ungubani ungilalisise kahle language lo unguEliya ikhuluma ngobani obezokufika ikhuluma ngobani okay hlehla ke manje yazi senze njani hambe ku chapter ku verse 2 wale ncwadi verse 2 wale ncwadi oyifundayo verse 2 yes sir kwathi ke kwathi ubani uJohane esetilongweni useboshiwe uJohane kade babhathisa emva kwaloko waseboshwa uKing Herod njobe seboshiwe usengaphakathi ejele uzwa ngemsebenzi yenziwa nguKristu noma ufuna ukwazi ngemsebenzi yenziwa nguKristu usethini manje ezwile nemsebenzi kaKristu nayo indaba usezwile ngemsebenzi kaKristu wasethumela ngabafundi bakhe wathumela abafundi bakhe wathi kuye yes sir wena unguye ozayo usiyabuza manje angithi izindaba ubuza ngokuthini ngabe nguwo ozayo angisho izindaba wena unguye ozayo noma sobheka omunye na ngabe wena Jesu Kristu unguyena inozayo noma kufanele silindele omunye na umbuzo lo ubuza uJohane umbhapatisi yes sir yes lord uJesu waphendula wathi kubo uJesu wasephendula abafundi bakaJohane umbhapatisi wathini hambani nimlandise uJohane lokhu enikuzwayo haleluya uthi hambani nomtshela uJohane nimchazele ngalokho esenikuzwile enikuzwayo nenikubonayo okuzwakalayo ukubonakalayo ukuthi izimpumputhe ziyabona ukuthi izimpumputhe zivuleka amehlo izinyonga ziyahamba ukuthi izinyonga ziyasukuma ziyahamba abanoqhoko bayahlanjululwa yilabo abanoqhoko abanezifo zesikhumba bayahlanjululwa izithuli ziyezwa umntongezwa useyezwa abafileyo uvula amadlebe uJesu Kristu ufika abavula amadlebe ngithi afika abasukumise aphinda balaphe manje uthini egcineni abafileyo bayavuswa wafika wavusa uLazarus esefile after 4 days waphinda wavusa ingane encane futhi entombazana abampofu bayashunyayezwa ivangeli labo bahluphekile ngokomoya angithi izindaba labo basebumnyameni uyafika uJesu Kristu haleluya glory to God uyafika uJesu Kristu afika azobambulela abakhiphe ubumnyameni abadonsa abakhiphe emaketangweni kaSathane angithi izindaba
kusho bani kusho Johane kusho uJesu Kristu etshela abafundi bakaJohane understand ukuthi ke nguyena lona ukuthi uyeza ngithi mangena lo baba lona ke njengoba incwadi ngale ku chapter 14 kumani ku chapter 11 verse 14 ithi ke uye lo kwakuthi uzoza you understand lo baba lona uthi ke aka understand uma ithi incwadi lapha ku verse 13 ngokuba abaprofeti bonke nomthetho baprofeta ngokuba abaprofeti bonke nomthetho baprofeta kwaze kwafika uJohane amen yes sir bonke abaprofeti baprofeta kwaze kwafika uJohane bese ithi uma nivuma yazi statement isithini sithi uma nivuma ukwamukela lo ungu-Eliya lona ke haleluya obeza kufika lona ke uJohane umbhaphatisi uthini ngaye ungu-Eliya obeza kunjani obeza kufika njengoba incwadi ithi ubeza kufika sifuna ukuzwa ke manje kwincwadi ya Isaiah chapter 40 ithi verse 3 if I'm not mistaken which lapho sifuna ukuzwa ukuthi ke ngabe incwadi iyakhuluma ngokuthi ukhona nozayo okugama lakhe ekuthiwa ke uJohane umbhaphatisi ogcwalisa ngayo incwadi ngoba phela kuthiwa ke uyena lo bekuthiwe uza kuza igama lakhe ngabe uyena nothi uEliya ngithi sifuna ukuthi ngabe uEliya yini you understand so manje yena uzongifunela phaya kuyena chapter 40 wa Isaiah uzoqala from verse 3 amen from verse 3 ibizi I chapter ne verse isahluko 40 iverse lesithathu Isaiah isahluko chapter 40 verse 5 verse 3 sorry izwi liyamemeza lithi lungisani haleluya lungisani indlela kaJehova lungisani ehlane indlela kaJehova indlela kaJehova lalela yabona njengoba sila emhlabeni njengoba sisemhlabeni sikehlane ungasho ukuthi uhlale eCape Town but usehlane do you understand uNkulunkulu usibeke ehlane waphinda ehola abantwana bakhe bahole ehlane ehamba nabo esuka ebakhipha eGibhithe abantwana bakwaIzrael wasethi ke njengoba ebakhipha eGibhithe ke sebetatazela wasethi ke abangakhathazeki lokho kwenzakalayo nalabo babonayo kwenza okugcina uyabakhipha manje ehluphekeni uyabakhipha ebumnyameni endleleni zokugqila ngisho yabona bathi besebenza lapha eEgypt yonke into yaqala kamnandi beholelwa kodwa bagcina bengasaholelwa sebeyizigqila zase-Egypt ngenxa ukuthi inkosi yase-Egypt uFaro yayibacindezela ngoba naku ithi ke ayifuni abantu bakwaIsrael babe baningi usathane waye esebenzisa leyo nkosi leyo ukuthi anciphise ibandla lenkosi njengoba namanje usathane sake emsebenzini engena labafundisi ababiza ngezinja ebasebenzisa ukuthi benze izwi lenkosi libe weak do you understand so manje ithi incwadi la ku chapter 40 verse 3 izwi liyamemeza lithi lungisani ehlane indlela kaJehova indlela kaJehova nihlelembe oqathulweni umgwaqo kaNkulunkulu wethu nihlelembe oqathulweni umgwaqo nihlelembe oqathulweni umgwaqo kaNkulunkulu wethu indlela zikaNkulunkulu kufanele ziqonde manje bonke abantu kufanele bahambe ngendlela zokuqonda indlela zokukhanya indlela ezingcwele do you understand zonke izigodi ziyakuphakanyiswa zonke izintaba namagquma kuyakwehliswa lalela zonke izigodi abaphansi ziyakuphakanyiswa labo baphansi zonke izintaba bayophakanyiswa yilabo baphansi bese kuthi labo abaziphakamisayo abaphila ngempakamo abaphethwe ukuthi bayabusa banemali ithi incwadi bayokwenziwa njani ziyakukwehliswa nishone phansi emgodini nisho ngona phakathi ngoba nifuna ukwamukela izwi lenkosi amagebhugebhu ayakuhlelenjwa amagebhugebhu ayawuhlelenjwa amen ibambe lapho hamba ke manje incwadi yaMalachi siza ukuthi ke njengoba ithi incwadi itheni ngale uyeza angithi ehlane uyamemeza uJohane lesikhuluma ngaye obizwa ngoElijah ngokwembhalo nangokomoya do you understand so manje na ke sifuna ukuzwa incwadi yaMalachi njengoba sifuma kuIsaiah 40 ukuthi iyavumelana nalento eshiwa ngalo ukuthi ke kuzothunyelwa awuhambe Malachi chapter 40 starting from verse 5
I mean chapter 4, starting from verse 5. Incwadi uMalaka, Yes, sir. uMalaki, Malaki, chapter 4, chapter 4, verse 5. verse 5. Bekani, ngiyakuthuma kini, Bhekani, Eliya ngiyakuthuma umprofethi. kini u-Eliya umprofethi. Lalela u-Eliya usafa kudala. Amen. You understand? Amen. U-Eliya usafa kudala. Amen. Dala for Eliya. Kodwa manje imbhalo kwincwadi kaMalaki ithini? Bekani, Bhekani, ngiyakuthuma kini uEliya umprofethi. ngiyakuthuma kini Lungakafiki usuku, umprofethi lingakafiki. lungakafiki usuku likaJehova, Lungakafiki usuku likabani? lukaJehova olukhulu Do you understand? nokwesabekayo. Kungakafiki usuku likaJehova olukhulu nokwesabekayo. Uhambe lapho. Amen. Hambe Bekani, Yes sir. ngiyakuthuma kini uEliya umprofethi. Bhekani, ngiyakuthuma kini u-Eliya umprofethi. Lungakafiki usuku lukaJehova Lungakafiki usuku nolwesabekayo. olukhulu olwesabekayo. Amen. Yes sir. Uyakuphendulela izinhliziyo zawoyise kubantwana nezinhliziyo zabantwana koyise. Yabona lozofika ulethe inguquko. Njengoba lethi inguquko ubiza abantu babizele ekukhanyeni. Amen. Kodwa ukukhanya akakofiki. Do you understand? Amen. Ubiza abantu ukuthi bazi ukukhanya kodwa ukukhanya akakofiki. Amen. Yena ufakazi wokukhanya. Amen. Do you understand? Manje besho njalo incwadi ukuthi yena ufakazi. Amen. Okusho ukuthi manje yena naye khulunyiwe ngaye uyena lo Amen. uyeza. Amen. Ngithi isho njalo incwadi uphinde ifunde. Uyakuphendula izinhliziyo. Bekani, Bhekani. ngiyakuthuma kini uEliya umprofethi. Bhekani, ngiyakuthuma kini u-Eliya umprofethi. Lungakafiki usuku lukaJehova Lungakafiki. olukhulu nolwesabekayo. Hambe kwincwadi ya Luke chapter 3 if I'm not mistaken. Sifuna ukuzwa ukuthi ke uthini lo memezayo ehlane ememeza ethi uyena lokhu uyeza. Sifuna ukuzwa ngencwadi. Do you understand? So yonke into ofuneka itholakala embhalweni singatholakali sizikhulumela ukucabanga kwethu nemizwa yethu ngoba ikona lokwenza ukuthi singalazi iqiniso silahlekelwe ukukholwa ngoba siphila ngokukholwa. Uma uphila ngokukholwa uphila ngokwazi izwi kaNkulunkulu. So uma wazi izwi kaNkulunkulu kusho ukuthi wena ukuqonda kwakho kuvulelekile. Hambe ufunda lapha incwadi ka chapter 3 ngifuna uqale verse 4. Incwadi ya Luka. NgokukaLuke Yes, isahluko sesithathu, Yes sir. ivesi lesithathu, Ivesi lesine. ivesi lesine. Yes sir. Njengokuba kulotshiwe encwadini yamazwi kaIzaya umprofethi ukuthi, imake angithi kubhalwe encwadini kabani le? njengokuba kulotshiwe encwadini yamazwi kaIzaya umprofethi, Njengokuba kulotshiwe encwadini kaIzaya umprofethi ukuthi izwi lomemezayo ehlane, no izwi lomemezayo emgaqweni. izwi lomemezayo ehlane, No, izwi lomemezayo ejointini. izwi lomemezayo ehlane. Yabona njengoba lithi izwi lomemezayo ehlane ngale kwincwadi kaIzaya isho the same thing. Amen. Ngale kwincwadi kaMalachi kuthiwa uzothunyelwa uElijah. Amen. Kodwa uElijah usefile. Do you understand? Amen. Njengoba esefile uElijah manje sekuthiwani ke kuzothunyelwa uElijah. Amen. Abantu balindele ukuthi uElijah usazobuya. Nithi abazi ukuthi wafaka kanjani Elijah. Akekho owabona ithuno lika Elijah. Do you understand? So manje bethi uElijah wasethwa umoya uNkulunkulu wamthatha in the spirit. Okusho ukuthi manje wahamba noNkulunkulu. Akekho wazi ithuna lakhe. Do you understand? Same thing no Moses. Akekho owazi ithuna lika Moses. Do you understand? So manje incwadi mesho njalo isho njalo kwincwadi kaLuka ithini ubani ozayo? Izwi lomemezayo ehlane lithi, lungisani indlela yenkosi. Izwi lomemezayo ehlanu lithi lungisani indlela Yenkosi. Do you understand? Nenze imikhondo yayo iqonde. Nenze imikhondo Yayo ibe njani? iqonde. Nenza imikhondo iqonde yenkosi. Okusho ukuthi manje wena uhamba ngendlela zokulunga. Abantu baxake ukuthi yini ukulunga. Bacanga ukuthi ke esontweni usulungile. Lalela ungazikhohlisi. Amen. Uyaphuza utshwala. Amen. Awulungile. Yes Lord. Uyafeba. Yes, awulungile. Yes Lord. Utshaka utshwala. Yes, Lord. Awulungile. Yes, Lord. Uyathakatha. Awulungile. Ukhonza izithombe. Awulungile. Yabona nje uyaqamba amanga. Kakhulukazi indawo yokuqamba amanga. Yes, Abantu baqamba amanga engazi ukuthi nje into eright uqamba amanga. Yes, Lord. Emsebenzini uqamba amanga. Yes, Lord. Uma wengane yakho uqamba amanga. Yes, Lord. Uma wakho uqamba amanga. Emsebenzini Yes, Lord. unabangani bakho baqambela amanga. Repent. Esikoleni uqamba amanga. Repent. Amanga niphila ngawo. Repent. Kwi-interview make interview uqamba amanga. Penduka. Do you understand? Penduka. Iqiniso alikho. Ngenxa yemali uqamba amanga. Penduka. Mfundisi. Penduka. Ngenxa yemali uqamba amanga. Penduka. Egameni kaJesu Kristu. Ithini iBhayibheli lapho? Izwi lomemezayo ehlane lithi, Yes sir. lungisani indlela yenkosi. Yes sir.
nenze imikhondo yayo iqonde. Yes sir. Izigodi zonke ziyakugqitshwa, zonke izintaba namagquma kuyakwehliswa. Yonke into ephansi, abaphansi yilabo abalambile ngokomoya, abahluphekile ngokwemali, asebezehlisile bazithoba, ibona abazokhushulwa yizwi likamoya oyingcwele. Labo ababusayo abayizigwili, labo abazitshela ukuthi bayazi, abahlabela amadlozi, ngeke bakubone, ngeke uthola umuso wezulu, ngeke babone inkazimulo kaNkulunkulu. Bona into abazoyibona umgodi omnyama ovutha umlilo. Do you understand? So manje na ke incwadi mesho njalo ubuyele ngale kwincwadi kaMathewu isahluko sika 11 verse starting from verse 14. Ngoba manje ithi incwadi ke uthi lo ubhemu ke mechaza ke uElijah njengoba uJesu Kristu esho kanje usazophinda fike lona ithi incwadi awufunde khona soyikhomba lesho khona Verse 14, chapter 11 verse 14. Chapter 11 verse 14. Uma nivuma ukwamukela lo unguEliya obeza kufika. Lalela udidisa ukuthi manje ithi incwadi lo unguEliya obeza kuza. Ithi incwadi ngesingisi ke ngoba lo muntu esikhuluma naye ukhuluma iAfrikaans nesingisi, so thina ke sikhuluma isingisi ke udidisa ukuthi incwadi ke ithi ke lona ungiye noma ngesingisi ithi ke he is who was to come. You understand? He is who was to come. Now udidiswa lokho ke manje ukuthi ithi incwadi ke unguye lo obeza kuza kusho ukuthi usefikile. You understand? Yena uthi ke usazofika. And manje bese ke akasidosele ngencwadi engcwele ukuthi ke hallelujah, hallelujah, glory to God, hallelujah Jesus, hallelujah moya engcwele, hallelujah uNkulunkulu namandla. Sithi yena ke akasidwalisele ngencwadi lento ayishoyo, akakwazi uthi ibona simamba kuphi, hallelujah. Bese kumele athi ke aphendule amanga akhe, aqala athi ke akasazi isingisi kahle, wazi Afrikaans, iBhayibheli lazi ngeAfrikaans. Usiyaphuma manje kulayini, usiyobamba kwesinye scripture manje esingahlangene lento esikhulumayo ngenxa yokuthi manje amanga akhe asiyabambeka. Lalela ke ithi incwadi unguye lo zaya ngithi unguye lo beza kuza. Do you understand? Uthi unguye obeza kufika. Do you understand? Hamba ku chapter 17 kuyona le ncwadi kaMathewu sifike sixwalisele ngayo ukuthi ke uElijah usefikile wadlula unguyena uJohane uMbhaphatisi. Do you understand? iBhayibheli asibona umaster, asibona abantu esingasibiza ngosongqesta, kodwa imbhalo siyayihlola ukuze sikhulume ngento esiyaziyo, ukuze besifundise ngento eyaziyo. Ngeke senze into ethandwa yithina, ngoba mase ngenza into ethandwa yimina angisasebenzi ngomoya engcwele, sengisebenzela ukuthi ngibenefit noma mina ngizuze, ngenze iprofit. Understand? Inzuzo embi lokho kungafunakala. So manje na ke asibuyele ngale mbhalweni chapter 17 verse 10. Amen. Right sir. Ngokuka Mathewu isahluko 17. Yes sir. Iverse leshumi. Yes sir. Bambuza abafundi babuza uJesu Kristu. Bambuza abafundi bathi, yes sir, pho basholoni ababhali ukuthi uEliya umele ukufika kuqala na? Do you understand? Listen, bathi ababhali kubhaliwe ngakithi manje siphuma kwincwadi kaIsaiah chapter 40 verse 3, right? Sahamba sancwadi kaMalachi, saphuma kwincwadi kaMalachi sayangena kwincwadi kaMathewu chapter 11 verse 14. Manje sesiyincwadi kaMathewu chapter 17 verse 10. Ithi incwadi bambuza abafundi bathi, pho basholoni ababhali ukuthi uEliya umele ukufika kuqala na? Angithi manje abaqondi. Amen. So manje uJesu Kristu ufuna bavule uqonda. So lo bhuti besithi sama ukumvula umqondo. So naye uyanqaba ukuthi avuleke ingqondo, naloko ufuna ukuthi manje azenze ukuthi yena wazi kakhulu. You understand? So ubambelela ekutheni mina khona le engiphazame khona. Wasebambelela lapha bona ke sithi asenza njalo besingafuni ukuvuma ukuthi si wrong. Besifuna ukuqhubeka sikufaka imfundiso. Ngisho ebusuku angilalanga kahle bengekho ukuthula ngoba ngiyazi ukuthi lo moya ogcwele kuyena umoya engcolile, umoya kaSathane. So manje kumele ngithandaze ukuthi uNkulunkulu amsize, amsebenze, ambuyisele endleleni ngoba udukile. Uthi ke uthi asize bandleni lakhe. Ngithi mina ngeke ngikwenze lokho. Soze
Hallelujah. Sawuse, abekho ngcwele. Ufuna ukuthandaza yena mayisebuya. Do you understand? Uthi ufuna ukuthandaza nathi. Bathi ngeke simali umoya engcwele. Ngithi mina lalela bafo. Into ongayenza wena ukuthi uthambise inhliziyo uzehlise ngoba manje unekhanda liqinile. Yabo unamanga futhi. So umuntu onamanga ngeke ngize ngimvumele mina ukuthi angi-overpower ngamanga akhe ngiyofundisa iqiniso. Mina ngikhomba iBhayibhelini wena ngikhomba kwimqondo yakho kwinza bethi. Uthi futhi ke sofika khona lapho. Ithi incwadi lapho awungifundele ngoba manje ngifuna ukuchaza kakhulu. Hallelujah. Bambuza abafundi bathi, "Pho basho loni ababhali ukuthi uEliya umele ukufika kuqala na?" Wathini uJesu Kristu? Waphendula wathi, Yes sir. "Nempela uEliya uyeza." Ngempela imake angithi manje uyamuza uJesu Kristu uthini? Uqala uya introduce ukuthi uyeza, lalela kahle ke. Ithi incwadi ngale ku chapter 11 kuyona incwadi kaTimotheyu verse 14 ithi uyena lo obeza kufika. Utheni manje uJesu Kristu kule ncwadi ngapha ku chapter 17 kuyona incwadi kaMathewu. Waphendula wathi, "Nempela Yes, sir. uEliya uyeza." Waphendula ngempela wathi uEliya uyeza. Uyakubuyisela konke. Uza kubuyisela Amen. konke. Uthini uEliya ngale uthi ke uyena lo memezayo ehlane. Amen. Uthi ke qondisani imikhondo yenu Amen. nihambe ngendlela zokukhanya Amen. ngoba labo abaphansi bazaphakanyiswa Amen. kuyothi labo abaphezulu Amen. bazokwehliswa. Amen. So manje uthini uJesu Kristu ngalo othiwa ke manje kuthiwa uyeza uza kuqondisa zonke izinto. Waphendula wathi, "Nempela uEliya uyeza. Ngempela uEliya uyeza. Uyakubuyisela konke. Uyakubuyisela konke. Kepha ngithi kini, Yes sir. uEliya usewafika." Hallelujah, glory to God. Do you understand? Manje uEliya usafika. Usewafika. Ithi incwadi ngaleke uye lo obeza kufika. Ngala incwadi ithi ke uyeza. Kepha ngithi kini, uEliya uEliya usewafika. kepha uEliya sewafika. Abamazanga nokho. Into eyenzeka kuEliya uJohane uBhaptist njengoba nikwa lelo gama bathiwa uzoba uEliya uzobuya njengoEliya. Nesame thing yenzeka kuJesu Kristu. Wathi mesefikile kade bazi ukuthi ukhona uMesiya ozayo. Mesefikile uMesiya ozayo bafike benza njani? Bamphika. Benzani kuEliya mesefikile benzani? Kepha ngithi kini, uEliya usewafika. Abamazanga nokho. Kodwa benza kuye abakuthandayo. uJohane uBhaptist wanqunya ikhanda inqunya uHerod ngenxa ukuthi ke ufuna ukugculisa ajabulise inhliziyo zabantu ayehleli nabo ngenxa ukuthi akanaso ispine uyamsaba uNkulunkulu kodwa usaba abantu ahleli nabo ngaphezulu kaNkulunkulu. Into engishoyo ngani ukuthi nani namagwala yasaba ukuze bafundisi benu niyazinengela kubafundisi benu ngoba ngicabanga ukuthi bona bawoNkulunkulu benu bazonika izibusiso. Uyazikhohlisa uzokunika nje indlela ukhombisa uyakuhola ukhombisa indlela yakuphi ke esihogweni uyabhujisweni uyovuka kwalasha nasenkohlisweni. Uzovuka kwalasha ngoba yini awufuni ukwamukela iqiniso likaNkulunkulu. uNkulunkulu akazange asho ukuthi asibe yi7 Sabbath, azange asho ukuthi asibe ama-Christianity, akazange asho ukuthi asibe izinkolo ezahlukahlukene. So Kepha benza kuye abakuthandayo. ngoba bafuna ukukholelwa iqiniso benza kuye you Abakuthandayo. understand? Qhubeka bafa. Kanjalo nendodana yomuntu. Yes sir. Iyakuhlushwa yibo. Yayizona ngisho ngithi ke bamnqabile uJohane. Same thing abenza kuJesu Kristu. Abenza uJohane bezonza kuJesu Kristu. Yayizona lonto leyo. So manje njengoba sithi ke yena ke uthi ukuthi uJohane yena uthi ke uJohane njengoba bizwa ngoEliya ngokwencwadi nangomoya. Kuthiwa uyena uzafika uzotshela abantu ukuthi abaqondise indlela zabo. So manje uthi yena ke njoba sefile uJesu Kristu. Understand ukuba umnyama kwengqondo nokuthi ke umuntu afundiswe into engekho emhlabeni akazi ibe khona eBhayibhelini. Do you understand? Uthi ke uEliya uyeza emva kwaJesu Kristu khona umprofeti usazofika esimlindile njengamanje. Kodwa ke bamlindile. Lalela ngifuna hambe engcwele kwincwadi yamahubo incwadi yesambulo chapter 1 bese emva kwalokho uzoya verse chapter 21. So ngifuna silungisa yonke lento yakhe lemfeketho yakhe ayikhulumile ukuthi ayikho akekho uEliya osazofika. uJesu Kristu useqedile. Uyasho ngencwadi nangokwembhalo ku verse 8 uthi lapho bright incwadi esambulo sikaJohane. Yes sir. Isahluko sokuqala. Yes sir. Iverse lesikhombisa. Yes sir.
Mina ngingu-Alpha no-Omega. Uthi uJesu Kristu, mina ngingu-Alpha ngingu-Omega. Mina ngingu-Alpha no-Omega. Mina ngingu-Alpha no-Omega. Kusho inkosi uNkulunkulu. Habe, hallelujah, glory to God. Lalela, uJesu Kristu uNkulunkulu. Do you understand? Ngokukamoya. Yayizwa lo nto ngokunyama indodana le enkulunkulu yakhe abahlala kuyona ukufeza imisebenzi yakhe enza izimangaliso zakhe. Hallelujah. Hallelujah, glory to God. Listen. Mina ngingu-Alpha no-Omega. Mina ngingu-Alpha ngingu-Omega. Kusho inkosi uNkulunkulu. Kusho inkosi uNkulunkulu. Okhona nowayekhona. Okhona nowayekhona. Nozayo. Yayizwa lo nto le imake. Yayizwa lo nto ithi incwadi ithi nozayo. Amen. Uthi oyekhona. Kusho inkosi uNkulunkulu. Kusho inkosi uNkulunkulu. Okhona nowayekhona. Nowayekhona. Nozayo. Nozayo. Umnini mandla onke. Nozayo. Umnini mandla Nozayo. Umnini mandla onke. uJesu Kristu ozayo. Hallelujah. Akuzwe Eliya. Hallelujah. Lalela ke sibagcwasele. Ngoba manje isiprofethi usigcwalisiwe. Hallelujah. Sonke isiprofethi incwadi ivaliwe. Hallelujah. Mekuthiwa iTestament endala kwakuyisithunzi sokuzayo. Into ezayo into eyizayo. Hallelujah. Glory to God. Into eyiza le kwakuyona ngempela. Originally, not photocopy, not isithunzi. Waphendula wathi. Lalela ikambe kancane. Loza incwadi isigcwalisiwe. Waphendula wathi Nempela uEliya uyeza. ngempela uEliya uyeza. Uyakubuyisela konke. Uza kubuyisela konke. Amen. Hallelujah. Waphendula wathi. Yes sir. Nempela uEliya uyeza. Yes sir. Uyakubuyisela konke. Uyakubuyisela konke. Kepha ngithi kini. uEliya usewafika. Hallelujah. Hallelujah. Isincwadi ke kepha uEliya usewafika abamazanga nokho. You understand? uJohane uBhabhadisi wafike eUEliya. Amen. Azange bamazi. You understand? Ngoba manje yini abafuna ukukholwa. Njengoba nawe ubambekile kule nkolo yakho awufuni ukukholwa. Iqiniso ufuna ukukholwa abantu unokholwa incwadi engcwele. Futhi uthi incwadi ke mina ngingu-Alpha no-Omega. Mina ngingu-Alpha no-Omega. Kusho inkosi uNkulunkulu. Kusho inkosi okhona nowayekhona nozayo. Lalela uNkulunkulu ukhona. Amen. Wayekhona. Amen. Nozayo. Amen. Uyohleze khona. Umnini mandla onke. Yonke amandla ngawulalela uNkulunkulu ngeke uzulimite ngeke uzumenza uNkulunkulu alingane noma wakho. Hallelujah. Ngeke umenza uNkulunkulu alingane nawe. Hallelujah. Ngeke uzumenza uNkulunkulu alingane nomkhulu wakho. Yes Lord. Ngeke umenza uNkulunkulu alingane nokhokho wakho. Yes Lord. Ngeke umenza uNkulunkulu alingane namadlozi akho. Yes Lord. Ngeke umenza uNkulunkulu afane nesithombe. Yes Lord. Ngeke umenza uNkulunkulu abesithixo. Yes Lord. You understand? Yes Ngeke Jesus. uzumenza uNkulunkulu akhulume njengesangoma. Yes Lord. Ngezwe lonto le. Yes Lord. So lonke lento enenzayo ukukhohlakala nokungafuni ukuba neqiniso lenhliziyo ezimnyama nentamo ezikhulu. Do you understand? Yes Lord. Understand? Hambe ngqondo incwadi yakho kalozana incwadi yesambulo chapter 21 verse 6 if I'm not mistaken. Do you understand? So manje lo muntu lo akayibona yonke lento esibonayo noma kuthiwa siyamchazela ngoba yini i7 Sabbath isimvalamelo. Do you understand? Uthi incwadi ke lapho uJesu Kristu ke ekhuluma naye umprofeti uJohane kwincwadi yesambulo chapter 21 verse 6 uthi ke uthi wayesethi kimi kuye sekwenzekile. It is done. Amen. It is done. Amen. It is done. Amen. Sekwenzekile. Wayesethi kimi sekwenzekile. Amen. Amen. Ngingu-Alpha Ngingu-Alpha no-Omega. Ngingu-Omega. Lalela ithi incwadi usefikile uIsaya ngithi abamazanga yena lo muntu lo uthi ke uIsaya uyeza salingene umprofeti ogcina yabona ubula yabona ubula lokuba isigcina sikaSathane. Ngithi mina ngeke ngize yabona ngeke ngishuyeze umuntu osadumugwayo ngamsaba uNkulunkulu. Ngeke ngishuyeze umuntu amanga. Hallelujah. Ngeke ngishuyeze umuntu osada botshwala. Ngeke ngishuyeze umuntu ongakholelwa kumoya ongcwele. Hallelujah. Umuntu wabhabhajiswa ngegama likaJesu Kristu. Umuzwa noma simbuza wabhabhajiswa ngegama likaJesu Kristu uthi ke cha uthi yebo uyavuma kodwa uyambona emehlweni ukuthi hayi yonke into esikhuluma naye uyamona uvela shokheke bese simbuza imibuzo ekuyiyona le kufanele iphendule. Do you understand? So manje umele usimele ngokuthi ke uyeze uyimprofeti kusazo uthi ke lalela uthi kusazobhubha umhlaba bebhubha umhlaba ube nesibindi sokukhuluma amanga kuhlaza ethi inyama nezulu kuyangena ezulwini. Do you understand? Yes Lord. Yes Lord.
iBhayibheli lithi inyama igazi lenyama ngene ezulwini lithi ngene ezulwini isifinde singaka ukuthatha lo muntu ehlambalaza izwi likaNkulunkulu. Do you understand? And akafuni uphenduka, afuni urepent. Do you understand? So manje na ke simelwe ingwadla yabantu abathi bayakholwa kodwa manje abafuni ukulandela imfundiso kaNkulunkulu bazenzela umathanda. You understand? Ngingu Alpha no Omega. Ngingu Omega. Nokuqala nokugcina. Lalela isincwadi ke ihambe ngalo kwincwadi yaLentuzana uthe futhi ke uphambanisile lapha sibona ngalo incwadi yaGenesis chapter 1 chapter 1 verse 26 angithi ukuqala chapter 1 nokugcina chapter 1 verse 1 incwadi yaGenesis ukuqala futhi ke nokugcina uNkulunkulu akabadalanga amanzi esevele. Hallelujah, glory to God. Yayizo lonto le but iBhayibheli imebhalwe phansi imbhalo chapter 1 verse 1 from verse 1 ngifuna nje incwadi yaGenesis chapter 1 verse 1 uthi uNkulunkulu akawadalanga amanzi esevele khona. But ithini incwadi? Ekuqaleni uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba. Yezwa indaba hallelujah, glory to God. Umhlaba oyihlane Ithi awuqale phansi, qala phansi. ekuqaleni uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba. Methi eqaleni kushiya ukuthi mhlambe ngesikhathi esithize noma kuthiwa nje eqaleni. Ekuqaleni uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba. Ngicela ukubuza akashongo ukuthi uJesu Kristu ke I am Alpha and Omega. Ngimqale ngumgcini. Amen. Manje na ke methi lona information yokuthi ke uNkulunkulu wafika vela manje sekhona uNkulunkulu uqhamukaphi? Amen. Siyabuza nawe ubuza umfundisi wakho phela ngoba manje ngithi nabaNkulunkulu uyisele. Awayazi yonke lento esifundisa ngayo ngoba uNkulunkulu uyisele. Waqala la kukhona indawo yomunye. Lalela uthi ke kuneminye imihlaba neminye imihlaba engaphandle kwale hayi lo mhlaba losiphila kona khona eminye imihlaba kodwa uthi uNkulunkulu ke ungumqali ungumgcini izulu nomhlaba kuzodlula. Akukho eBhayibhelini le ukuthi uNkulunkulu wasitshela ukuthi khona eminye imihlaba. Makuthi uyakwazi lokho noma mhlambe une information kanjalo sicela eBhayibhelini sifuna la iBhayibheli usivulele usikhombise lapho uNkulunkulu ethi ke uneminye imihlaba. Lalela ithini incwadi lapho kuGenesis verse 2. Yes sir. Umhlaba uyihlane elingenalutho. Umhlaba wawuyihlane elingenalutho. Uthi kodwa eqaleni ke before kwenziwe kuhleliswa amanzi, before kuvela umhlaba, before kwakhiwe izihlahla, before kwenzeke kuvela amanzi. Ithini incwadi eqaleni ngifuna verse 1. Ekuqaleni uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba. So uma uNkulunkulu ethi wadala izulu nomhlaba usho ukuthi amanzi naye wafica khona. Wayisuka phi uNkulunkulu? Amanzi angaphakathi emhlabeni. Ngoma zivela ngaphakathi emhlabeni. Do you understand? So manje na umuntu bezoqhamuka ethi ke uNkulunkulu wafica amanzi esekhona. uNkulunkulu uqhamuka phi ke Futhi umhlaba akawudalanga. Kufanele sizwe ngayo phela ngoba iBhayibheli ngoba sikholelwa yinto lalela khona into nje uNkulunkulu angibonisa yona. Ngayi ukuthi uNkulunkulu ufike mina ukhuluma kodwa uyakwazi ukuthi akukhombise izinto zikamoya. Lalela ithi incwadi ulizwi wayekhona eqaleni. Kwangekho lutho. Mekuthiwa ulizwi ba uKristu Jesu. uNkulunkulu uqobo lwakhe. So uma ukuthi izwi lalinaye, izwi lokuyena, izwi kuyena, umoya engcwele kuyena, yonke into ikhomba yena. Do you understand? Ngoba uyena waqala ukuphimisela ngomlomo kwasekuvela konke, kwasekuvela izonto le. Kodwa lithi iBhayibheli waqale ekuqaleni kungekho lutho, asazi ukuthi kwakunjani, kodwa kuthiwa ke ekuqaleni uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba. Ekuqaleni, ubani ozoqala? In the beginning, ekuqaleni. Ubani ozoqala? Uyakwazi ukuqala? Angikwazi ukuqala. Mekhona iscientist yazuqala. Lo scientist leyo iyahlanya. Ilahlekile. Isebumnyameni, iqambela abantu amanga. Ilabo bathi ke hambe chapter 1 verse 26. Abanye bathi ke uLentuzana umuntu wavela esilwaneni. Do you understand? Amanga abantu bethi uNkulunkulu umuntu ukuthi uNkulunkulu bamthetha kancane uNkulunkulu abamazi. uNkulunkulu akamdalanga umuntu. Bathi bayimfene. Do you understand? Bathi bayimfene. Sifuna ukuyibona le mfene. Kwaqhamuka umunye kwathi uyingwenge crocodile. From crocodile kuze kube umuntu kunanezithombe ezibakhombisa lokho. Bayakholwa yizo zinto lezo. Do you understand? Kodwa balahlekile. Bakholwa izinto abazifundiswa abantu, izinto abazifundiswa uNkulunkulu abazifundisa. Hallelujah, glory to God. Umuntu omfanekiso obhubhayo. Ungiphe chapter 1 verse 26. uNkulunkulu wathi isho chapter verse uGenesis chapter 1 sokuqala ivesi lamashumi amabili nesithupha. uNkulunkulu wathi masenze abantu
ngomfanekiso wethu. No, uNkulunkulu wathi ke izilwane abantu abaqhamuka ezilwaneni. uNkulunkulu wathi masenze abantu ngomfanekiso wethu. Cha, uNkulunkulu wathi ke abantu abavele ezilwaneni. uNkulunkulu wathi masenze abantu ngomfanekiso wethu. Do you understand? Ujuke yasibuza ukuthi wena ubani uNkulunkulu? Uzwe nobani? Uthi uNkulunkulu manje wadala zonke izinto, uNkulunkulu udala yonke into. Izingilo sasezulu izidalwe uNkulunkulu. Yonke into ekhona idalwe uNkulunkulu. Kanti ngithini mengitshela abantu ukuthi lo uNkulunkulu ufuna simdumise ngoba iyona into esizele emhlabeni ukuzodumisa amandla akhe nobuhlakani bakhe esibeke sakwazi. Yayizona lonto leyo. Do you understand? Nayo incwadi ngapha kwincwadi yaGenesis ithi uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba. uNkulunkulu wasetha senze umuntu ngomfanekiso wethu. Uzophinda basifuze bafuze bani? basifuze uNkulunkulu. Wanifuza uNkulunkulu nje ubufeba nje. Wanifuza uNkulunkulu nje ukuthakatha. Hallelujah. Wanifuza uNkulunkulu nje uqamba amanga. Benduka. Wanifuza uNkulunkulu nje ubushumayela amanga. Ushumayela ngeke usiza ngomprofeti lapha abantu ngamanzi. Benduka. Amanzi wabusisayo. Benduka. Wanifuza uNkulunkulu yini ngokubulala abantu? Benduka. uNkulunkulu usho kuphi uthi ube umbulali? Ukusho kuphi lokho eBhayibhelini ngoba uthi uNkulunkulu yena obulalayo. Benduka. You understand? So manje uNkulunkulu mesho njalo kuwela ngale siwatshela ukuthi uNkulunkulu uthini ngale kwincwadi kaSambulo chapter 21 verse 7. Sifuna ukuzwa ukuthi uNkulunkulu uthi uyini na. So uma ukuthi uthe udalile eqaleni ngithi udale ini 21 verse dala umuntu. Wasedala umuntu verse 21:6. 21:6. Yes sir. Udale umuntu bese mdalile umuntu. Wasemenza waba umfanekiso wakhe, wamenza wafunza yena. Okusho ukuthi thina afuna ngabe sifuza uNkulunkulu. Mase uthe mesebenzile umuntu uNkulunkulu ngamandla akhe, wasebona ukuthi umuntu akuhle ukuthi abe yedwa ngoba wakha umuntu wesilisa yedwa. Wasethi ke ngizomakhela umsizi. Lowo msizi lowo wamkhipha kumuntu wesilisa ngokuthi alalise umuntu wesilisa amfake ubuthongo obujulile. uNkulunkulu wamdala umuntu ngomfanekiso wakhe. uNkulunkulu wamdala ngomfanekiso kaNkulunkulu. Wamdala ngomfanekiso kaNkulunkulu. Wabadala owesilisa nowesifazane. uNkulunkulu wadala umuntu wesilisa nomuntu wesifazane. Amen. Do you understand? Akadalanga isitabane. Case closed. Case closed. Asikho isitabane. Akekho futhi umuntu wesifazane wathi wakomdala wathi funa abe indoda. Akekho umuntu wesifazane, umuntu wesilisa wadala wathi wafuna umuntu wesifazane. Wena mawukuthi usigqoka iziketi ubuyele ebhlukweni lakho ezikhohlisa. Ngalokho ushona esigogweni. Asudlala abantu bezikhohlisa la befuna ukuconvince abantu ukuthi bangene umoya omubi, umoya wesathane. Ngeke kubuye le nhlelo zeni lekuthiwa yini uzalo. Ledlala khona itabane. Lonke inhlobo yakani zonke le nhlelo ngoba izonifaka esigogweni. You understand? Cishe TV uvula iBhayibheli, Mase usilandele. Amen. Ngezwi lenkosi ungalandeli mina, ulandele izwi lenkosi ngoba yonke into engikhulumayo ngikhuluma ibhalwe phansi. Indlela neqiniso ukuphila. Ithini incwadi ngale kwincwadi yeSambulo? Isambulo 2021. Sambulo chapter 21 verse 7. verse 7. Amen. Verse 7. Soqala verse 6. Yes sir. Wayesethi kimi, Wayesethi kimi, sekwenzekile. it is done, it is done. Uthi methi usakwenzekile kusho ukuthi yonke into incwadi igcwele. Wayesethi kimi, sekwenzekile. Incwadi igcwele. It is done. Incwadi igcwele. Isiprofisho sigcwalisiwe. Hallelujah. Do you understand? Hallelujah. Yes sir. Ngingu-Alpha no-Omega. Ngiyisiqalo, ngiyisiphetho, ngingu-Alpha, ngingu-Omega. Ukuqala nokugcina. Ukuqala Nokugcina. Ukuqala Nokugcina. Ukuqala Nokugcina. Do you Nokugcina. understand? Uba lo uNkulunkulu. Omileyo ngiyakumphuzisa ngesihle emthonjeni wamanzi okuphila. Izwake. Before sidlale ngawo lama scripture because sifuna sibakhanyisele ukuthi uNkulunkulu uyidwala ngayiphi indlela. uNkulunkulu uyidwala lokuphilisa. Wayidwala ehlanu. Yes Lord. Wayidwala ehlanu ekhipha amanzi abantu abakaIzrael baphuze. uNkulunkulu wayengelona idwala kuphela, wayisinkwa. Wayehlisela isinkwa sakhe emhlabeni, abantu badle imana. Ngamandla akhe. Understand? Izolonto leyo bengagugelwa impahla for 40 years. Behamba ehlane ebanakekela, ebanika ukuphila ngezwi lakhe, ngesinkwa esivela ezulwini, ngemana evela ezulwini. Do you understand amandla kaNkulunkulu? Manje mesike lana ke uNkulunkulu ophinde ufundele verse 7. Onqobayo uyakulidla ifa lalezo zinto. Chapter 6 verse 6, right? Kuthiwa onqobayo. Amen. Onqobayo ophumelelayo uyakulidla ifa lalezo zinto. Verse 7. Verse 6. Yes sir. Wayesethi kimi sekwenzekile
ngingu-alpha no-omega. mina ngithanda message ke u-alpha no-omega ngoba kusho ukuthi bright akekho omunye umuntu Amen. Amen. Ukuqala nokugcina. akekho omunye umuntu osazoqhamuka emva kwaJesu Kristu ngoba kwashona uJesu Kristu wathi ke kuqhamuka abaprofeti bamanga laba abantu balikhomba bethi ke hambani ehlale nange lapha kuJesu Kristu ningayi lapho lapho bekhomba bethi nangu umprofeti ningayi lapho nihlale kuloko esenikufundile ngoba lokho enikufundile kuyikho. You understand? No space to add. ayikho isincwadi ke awunakuzifakela ungekho eBhayibhelini. You understand? Uma kukuthi ke uNkulunkulu ke uthi ke kuphelile sekwenzakele seyigcwalisiwe incwadi. Do you understand? So manje uthini lapha uphinde kunento engifuna ukuthi sihlaziye futhi. Wayesethi kimi, Yes sir. sekwenzekile. Yes, sir. Ngingu-alpha no-omega. Ngingu-alpha no-omega. Ukuqala nokugcina. Ukuqala nokugcina. Omileyo. Ngiyakumphuzisa ngesihle. Ngiyakumphuzisa ngesihle. Lalela-ke ngifuna ukuthi ngikuthathe uhambe ku-chapter 35 wa-Isaiah verse 5 35:5 incwadi ya-Isaiah sizwe ukuthi ke uyena lo osho lento lena ngalena yini kume ukuthi uyisho na Isaiah lapho iphinde isho na ku-Revelation kusho ukuthi uNkulunkulu esikhuluma ngayo. Understand? Ingakho ethi sekugcwele wena uma ukuthi unqaniwe uyasibona ukuthi lesontweni lakho awuphuzi and basaqhubeka abantu besifazane bayashumela kodwa iBhayibheli lithi abantu besifazane abangashumayeli esontweni bayakhuluma bagqoka amabhluwe bayapenda ubuso babo bafake ingubo ezincane baveza ama-cleavage basaqhubeka baduma ama-tattoo. Umfundisi akashumayeli ngalonto nazi ney'tabane zigijima kwi-pulpit zihamba lapha kwi-pulpit nasekhwayeni kugcwele iy'tabane abafana abahosi isibhuti nalapha esontweni futhi kugcwele abafana abacebhisa amabhluku ababekeza kwezini iy'nwele ezidayiwe zombalo ongayazi. Nithi nithanda uNkulunkulu ngikhombise eBhayibhelini ukuthi uNkulunkulu-ke ukuphi lesho njalo ngoba uthi Leviticus 10:10 fanele sikwazi ukuhlukanisa okungcolile nokuhlambulukileyo siphinde sikwazi ukuhlukanisa okungcwele nokungekho ngcwele. Uma kuwukuthi nina nize esontweni nale mikhuba yonke ukuthi nidakwa utshwala nizofeba esontweni nize niphinge esontweni nisokuhlukanisa kanjani okuclean nokuclean sokuhlukanisa kanjani okungcwele nokungekho ngcwele. Phenduka. Ithi incwadi lapho ku-chapter 5 ngoba phela sifuna ukuzwa ukuthi uNkulunkulu uyidwala yini njengoba idwala u-Isaiah ukhuluma ngaye njengoba nayo Revelation u-Isaiah 35 yes sir verse 5 yes sir khona amehlo ezimpumputhe ayakuvulwa amehlo ezimpumputhe ayakuvulwa utheni kuJohane uJesu Kristu akasho ukuthi uJohane ke ethumela abafundi bakhe ngale kwincwadi kathi kukaMathewu ukuthi umtshele ukuthi amehlo ezimpumputhe avuleka abangakwazi ukukhuluma ubavula imlomo abangakwazi ukubavula imlomo abangakwazi ziyakwazi ukuzwa abayinyongo bayakwazi ukusukuma abanesifo sokhwephe uyabalapha abaneleprosi bathi leprosi bathi yini ley'gama futhi uqhoko bathi uqhoko. So lezo zinto ezenziwa uyena uJesu Kristu kuyena incwadi ekhuluma ngaye nangale ku-Isaiah kusho ukuthi uJesu Kristu uNkulunkulu ngoba kuthiwa uyena ozosindisa abantu. Ithini incwadi lapho? Khona amehlo ezimpumputhe eyakuvulwa njengoba ezovula amehlo sisafakazi sihambe kwincwadi ka-Isaiah chapter 55 starting from verse 1 because ngisibizile le scripture kodwa ngifuna uqonde lesi sika 55 le khona esho ukuthi ke wozani nizophuza mahala lapha kuJesu Kristu uphuzo mahala izwi lenkosi ivangeli asilishumayeli wenina nonke enomileyo wozani emanzini. Haleluya wozani emanzini nani eningenamali. Lalela izwi lenkosi anuza ngithini mina ngithi izwi lenkosi haleluya glory to God alidayiswa elamahala wenina enomileyo wozani emanzini nina eningenamali wozani nizothenga nidle wozani nithenge ngaphandle kwemali. Izwi lenkosi elamahala izwi lenkosi alidayiswa nangesenti ithi wenina enomileyo wozani emanzini. Ithini ngalincwadi kwesambulo njengoba ekhuluma nje ku-chapter 21 verse 6 or verse 7 sizwe ukuthi yena uyini ke uyidwala wayesethi yes sir kimi yes sir sekwenzekile ngingu-alpha no-omega ukuqala nokugcina. Akheshe ukuqala nokugcina. Omileyo ngiyakumphuzisa ngesihle ngiyomphuzisa ngesihle ngiyomphuzisa ngesihle. Awuphindele ngale ku-Isaiah chapter 55 verse 1 ukuthi uthini akasho ukuthi wena omileyo
nina nonke enomileyo Hallelujah. Wozani emanzini. Hallelujah. Glory to God. You understand? Amen. Uthi ngale ku-Isaiah chapter 55, nina nomileyo wozani niphuze mahala akufunakali mali yenu ukuhamba nje ngendlela zikaNkulunkulu eziqondile kube khona ukuthula. Do you understand? Manje na-ke ngale kwincwadi ya-Isaiah kwincwadi yesambulo chapter 21 verse 7 or verse 8 ithini ke? Verse 7. Yes sir. Onqobayo Sheshake. uyakulidla ifa lalezo zinto Onqobayo uyawulidla ifa lezo zinto. futhi ngiyakuba nguNkulunkulu Futhi kuye ngiyakuba uNkulunkulu. yena abe yindodana Yena abe yindodana kimi. kepha amagwala nabangakholwayo nalabo abangakholwayo nabanengekayo yezwa indaba nabanengekayo nababulali nezifebe nabathakathi yezwa indaba abathakathi izifebe nabathakathi amen abaqambi bamanga amagwala nabakhonza iy'thombe yilabo abakhonza izithixo You understand? Listen. Ngeke uze ulishintshe imbhalo igcwele incwadi ihambe ngalo kwincwadi chapter 22 kwencwadi yesambulo chapter 22 verse 18 nabo bonke abaqamba amanga bonke abaqambi bamanga so ungani namanga njengoba sishumayela le gospel sishumayela wona ukuthi abantu baphume ekutheni baphile impilo yamanga isabelo sabo ungajani ngeke phela ngikhulume ngichaze kuphinde futhi uphinde ufunde ngeke kwenzeke so umuntu bengafuni ukwamukela iqiniso efuna ukuhamba ngendlela zakhe isabelo sakhe sikemlilweni you understand so manje thina siza nobuhlakani bukaNkulunkulu sibuletha phambi kwakho ukuthi ke wena hlola imbhalo le ibhalwe phansi eBhayibhelini uyaye kuvele uba i-church attendee noma ube i-church goer noma ube isivakashi esontweni uhambe neBhayibheli ulifaka ngaphansi kwekhwapha uze izinto engcwele ngcwele ekubeni uphuma lapha ngophakamisa ibhodlela likabhiya uphinde uphushe ukwayo ubheme you understand nina uNkulunkulu nemsabi nesizukulwane esiphambeneyo ithini incwadi lapha kulontuzana khona soza ukuthi abantu bebefakele eBhayibhelini bese edela umathanda incwadi yavuma lolo chapter 22 verse 18 amen silukuzwa isambulo isahluko samashumi amabili nambili isahluko samashumi amabili nambili ivesi leshumi nesishiyagalombili ivesi leshumi nesishiyagalombili haleluya ngiyafakaza mina kubo bonke nancwadi ithini ngiyafakaza mina kubo bonke abezwayo amazwi esiprofetho uthi umbhalo ke uyafakaza ngiyafakaza mina kubo bonke abezwayo amazwi esiprofetho kubo bonke abantu abezwayo lamazwi lawo esiprofetho sale ncwadi engcwele uma ekhona owenezela uma kuukuthi wena wesifakele into engekho eBhayibhelini kulokhu uNkulunkulu uyakwenezela kuye izinhlupheko ezilotshiwe kule ncwadi uma kuukuthi wena wenezela into engekho eBhayibhelini nakuwe uNkulunkulu uyakufaka zonke inhlupheko ezibhaliwe kule ncwadi understand before ufe ngoba inhlupheko oqala uhluphekela umoya engcwele ugcwala amanga uhambe ngobumnyama usathana khole you understand ithini incwadi ofakaza ngalezi zinto uthi yebo ngiyeza masinyane yes sir amen yezwa indaba amen ofakaza ngalezi zinto uthi usendleleni okusho ukuthi uJesu Kristu akakozi ngoba ithi incwadi uyeza incwadi ikhombisa ngaloko chapter 5 incwadi chapter 5 incwadi esambulo ungayikhona sengiyachaza ukuthi ke nakhona uyachaza ukuthi uyeza ubuza nefu njengoba incwadi ngale kwincwadi kaMathewu iyasho ukuthi ke noma esefika uyowehla ngefu kodwa ke uyobe ehla njengombane ngeke ezehle ngeslowly njengoba ngicabanga ukuthi mhlambe niyobona islow motion nibona uJesu Kristu ehla ngeslow motion bese nithi uJesu usebuye no uthi ke uyokwehla njengombane ofakaza ngalezi zinto uthi yebo ngiyeza masinyane ithi incwadi ke iqediwe amen akekho umuntu ozoeda isiprofeti esibhaliwe emva kwale ncwadi yesambulo akekho umuntu ozosifakela uma kuukuthi nina niyafundisa into engekho eBhayibhelini nifundisa ngokuthi uNkulunkulu uzonipha imali uNkulunkulu uzonibusisa ngabafazi abasha eBhayibhelini hayi udlala ngesikhathi phenduka incwadi engcwele isigcwalisiwe
woza Nkosi uJesu. Isigcwalisiwe incwadi, akekho umuntu onelungelo lokuthi ke akhulume into engekho ngoba incwadi imethi ke izulu nomhlaba lizobhubha. Amen. Nayo yonke into ephakathi. Amen. Mongitshela wona ukuthi ke uNkulunkulu usazokwakha abanye abantu Amen. baphinde baphile kodwa manje ethi ke kuzobe khona iJerusalem entsha. Amen. Do you understand? Amen. Ungakhathazeki. Hamba incwadi yezenzo sehloko sesibili. Amen. Verse 38. Amen. Thina silo nokuthi nje silungise indlela yokuqonda indlela kaNkulunkulu sambe ngembhalo singahambi ngokuhlakanipha kwethu ngoba yonke into esiyenzayo siyenza ngembhalo. Ingakho siyimisele nje ukuthi izwi leNkosi singalifela. Uma kuwukuthi ngiyaphuma endleleni ufune ngibuye ngiguqe phansi ngisho Inkosi ngiyaxolisa. Inkosi bengingaqondi kodwa uNkulunkulu ngiyabonga ukuthi ungiphe ithuba lokuthi ngikwazi ukuxolisa kuwe ngingaphili ngamanga ngikhulume izinto ezingekho ngenxa nje ukuthi ngifuna ukubukeka kahle emahlweni abantu. Noma ngabe kuthiwa kunzima kangakanani ukukhuluma iqiniso ngizoma kulona iqiniso ngithi ke uNkulunkulu fanele ngikhulume iqiniso ngizehlise. Do you understand? Ithini incwadi? Yes sir. Incwadi yezenzo isahluko sesibili. Incwadi yezenzo isahluko sesibili. Ivesi lamashumi amathathu. Ivesi lamashumi amathathu nesishiyagalombili. Yes sir. uPetru wayesethi. Pendukani. Yilowo nalowo abhabhathiswe egameni likaJesu. Uyabhabhathiswa uphakamisa izandla mase uvuma Inkosi njengomsindisi awufafaza ngamanzi cha akwenziwa lokho egameni likaJesu Kristu. Awushisa impepho awuchithi ubhiyi ubhekise phansi mase uthi wamukela Inkosi uJesu Kristu egameni likaJesu Kristu. Namaglasi mase nisikeni ikhonza Inkosi uJesu nithi nayamukela egameni likaJesu Kristu. Thibake nibhabhathiswe egameni likaJesu Kristu. Ubhabhathiso usho ukuthi ungena ngaphansi kwamanzi egameni likaJesu Kristu. Ukuze bazi ukuthi ubhabhathiso kusho ukuthina encwadini kaMathewu chapter 3 verse 16. Do you understand? Ukuthi ke ukubhabhathiswa akusho ukuthi uphakamisa izandla. Uma uphakamisa izandla noma ubhabhathiswa egameni likayise negameni lendodana likaMoya Oyingcwele awubhabhathiswanga ngendlela. Wena kokomamukeli Moya Oyingcwele awumazi Moya Oyingcwele wena. Awumazi Moya Oyingcwele. Hallelujah, glory to God. Udinga uMoya Oyingcwele aqondise akufake endleleni yokulunga njengoba ethi uJohane ke uyena lo ozayo omemezayo ehlane ozoqondisa indlela nemkhondo kaNkuluNkulu ukuthi laba baphansi bakhushulwe ukuthi laba baphezulu behliswe mase ithi incwadi ke uJesu wasebhaphathiziwe wakhuphuka masinyane emanzini. Kenzeka ukukhuphuka ufafaze ngamanzi ebusweni qana kani kenzeka ukhuphuke wathi uphamisa izandla uvuma Inkosi njengomsindisi qana kani kenzeka ubhabhathiswe ekutheni wena uthuthelwe ngobhiya qana kani. You understand? So manje umsana uzikhohlisa incwadi ithi ke uJesu kwenze kanjani? uJesu wasebhaphathiziwe wakhuphuka masinyane emanzini. into ekhuphuka into ephuma ngaphansi. Amen. You understand? Ukhuphuka masinyane emanzini. Amen. You understand? Amen. Emva kwalokho bese khuphuka emanzini kwenzekani? Hallelujah. Bheka izulu lavuleka. Kwavuleka izulu. Wabona umoya kaNkuluNkulu ehla njengejuba. Wabona umoya kaNkuluNkulu wehla akwehlanga ijuba. So let's thombe elizigwebayo elithi umoya ingcwele ijuba elinohlamvu elihlaza emlomeni amanga kuhlaza imfundiso kaSathane leyo. Thiwa kwehla umoya oyingcwele njengejuba. Eza phezu kwakhe. Weza phezu kwakhe umoya ingcwele wahlala phezu kwaJesu Kristu. Incwadi ithi ngale kwincwadi yesambulo incwadi yezenzo chapter 2 verse 38. uPetru wayesethi pendukani. Yabona kuyena mina ukuze uthole umoya ingcwele ufuna uqala uphenduke. Yilowo nalowo abhabhathiswe. Yebo uthole umoya ingcwele usahlala ejointini ugona amantombazane usabuka iporn ubuka amavideo ocansi uhambe ulala namantombazane uchaphutaphu uhambe uyodaka utshwala uhambe uyothakatha abantu uhambe ubulala abantu uhambe uzonda abantu. Lithi iBhayibheli ikhonza umakhelwane wakho njengoba uzikhonza nawe. Pendukani. Ukhonze uNkulunkulu ngamandla akho onke nangakho konke kukuwena umnike udumo uNkulunkulu ngoba unganika udumo uNkulunkulu umuntu oseceleni kwakho ngeke uzukwazi ukumnika udumo. Pendukani. Ezindaba so manje ithi incwadi ke pendukani. Yilowo nalowo abhabhathiswe. Yilowo nalowo abhabhathiswe egameni likaJesu Kristu. igama likaJesu Kristu kuphela ubhabhathiswa ngalo. Kukho ukuthethelelwa ukuze uthole ukuthethelelwa ufuna uqala umkele iqiniso likaMoya Oyingcwele ukuthi wena uyisoni. Uma ungawoziboni njengesoni utshela ukuthi right emehlweni akho wena noma ulungile indlela zakho zimhlophe emehlweni akho lalela uMoya Oyingcwele usakude nawe ngeke uzuthole ngeke uzunuke. You understand? So ukuze wena uzothola uMoya Oyingcwele ithi incwadi
phendukani ithini incwadi yilowo nalowo waphinda uhlehla ithini incwadi phendukani ithini incwadi phendukani kufanele uphenduke mongaphendukanga wabhabhatiswa ngegama likayise indodana wangcwele phendukani ngeke ayikho lonto le ayikho eBhayibhelini ukhona umuntu wabhabhatiswa ngegama likayise nomoya akekho umuntu wabhabhatiswa ngegama likayise nendodana moya ngcwele eBhayibhelini noyedwa uhamba ubuza umfundisi wakho ukuthi wabhabhatisa kanjalo mekuthi awukholwa hamba ubheka kwincwadi yezenzo chapter 2 verse 38 ukuthi ke wabhabhatisa ngathini uPetru ngoba phendukani Jesu Kristu wakhuluma noPetru wamthi ngizokunika izahlulelo amen lezi zahlulelo nginika zona wena ozoziphatha okuboshwe emhlabeni kuboshiwe ezulwini okuqaqwa emhlabeni kuqaqiwe ezulwini amasango aseHades amasango asesihogweni akasoze aphumelele yizo lonto le so manje na ke wasethi ke kwincwadi yezenzo ngaluPetru esebhabhathisa wabhabhathisa wathi wathi ngebhabhathisa egameni likayise indodana moya ngcwele phendukani wathi uPetru ke phendukani yilowo nalowo abhabhathiswe iphenduke nibhabhathiswe yilowo nalowo umuntu ngamunye wonke umuntu umnyama umhlophe ubrown uindiya uyikhakhathi uyelo egameni uzobhabhatiswa egameni likaJesu egameni likaJesu Kristu likaJesu lokuthi ke ukwazi ukuthethelwa izono zakho ngoba yabona kuyele mosayele esontweni uyela ukuthi ngoba naku kusela umsebenzi ngala ngesikhathi sakho mosalandela abangani bakho nisahamba niyojola esontweni nihamba niyokwenza ama social gatherings hayi isonto lomsangano isonto lapho ukuthi ke ubaba umfundisi indodakazi umama umshumayeli noma umkhokheli lalela umbhedo lo into omele uyenze ukuthi ubele eqinisweni phendukani uhambe ngendlela zokukholwa zendlela zokuqonda phendukani yilowo nalowo abhabhathiswe egameni likaJesu Kristu kukho ukuthethelela kwezono zenu khona niyakwamukeliswa isiphiwo khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikamoya oyingcwele do you understand ngokuba isithembiso ngesenu kunesithembiso senu nesabantwana benu esabo bonke ababude bonke inkosi haleluya bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza haleluya understand phenduka mzalwane phenduka isikhathi manje lesokuthi ushiye into zomhlaba ngeke zikubuyisele ngalutho into zomhlaba zikubuyisela emuva ziyakudonsa zikwenza isigqila sobumnyama hambe kwincwadi kaJohane chapter 8 before vale chapter 8 verse 34 mokuphila ngezinto zobumnyama uyisigqila sikaSathane do you understand ubhema ugwayi uyisigqila sikaSathane uphuza utshwala uyisigqila sikaSathane uqamba amanga uyisigqila sikaSathane uyabulala uyisigqila sikaSathane do you understand yezo indaba yes sir incwadi ngokukaJohane Johane chapter 8 verse 34 uJesu waphendula wathi ngiqinisile ngithi kini yilowo nalowo owenza isono uyisigqila sesono yilowo nalowo owenza isono uyisigqila sesono you understand incwadi ngale kwincwadi yezenzo ithini phendukani yilowo nalowo abhabhathiswe egameni likaJesu Kristu kukho ukuthethelelwa kwezono zenu ufuna uhamba ngendlela zaNkulunkulu amen phenduka amen ufuna ukwazi iqiniso amen phenduka amen shiya konke kwasemhlabeni amen funa uNkulunkulu lengakhona funa umoya engcwele kukho ukuthethelelwa understand kwezono zenu hallelujah glory to God siyabonga moya engcwele siyabonga uNkulunkulu uJesu hallelujah ukuthi wena wavula ukuqonda ukuthi njengamanje inhliziyo zabo ukuthula Nkosi hallelujah ungabaniki ukuthula Nkosi hallelujah baze bakuphike ngokupheleleyo balinqaba ivangeli lakho mabelinqaba laba babonga abantu labo babizile egameni likaJesu Kristu kube babe ngamadodana namadodakazi uyithinta inhliziyo zabo zibe umhlabathi olungele ukuthi kutshalwe kuwona imbewu ingene eyizwi lakho elingcwele ngegama likaJesu Kristu laba babo bakhethile ukuba bangene endleleni yokuphila indlela yeqiniso neyokuphila onguJesu Kristu oyinkosi nomsindisi amen ngegama likaJesu Kristu mabakhululwe baba emakatongweni obumnyama nokungezwa bezwe izwi lakho uma ukhuluma nabo wena Nkosi ungabaniki ukuthula bese bangena emanzini balamkele izwi baphenduke ezoneni zabo bamkele izwi egameni likaJesu Kristu oyinkosi nomsindisi amen baphathiswani bazalwane sondelani bazalwane sicela ukuthi ningajikubali ningavumeli uSathane andonze
liqhubeke nje nibambelele ekufundeni ngoba siyafundisana. Njengoba sifundisana nje senzele ukuthi abantu bazi iqiniso. Iqiniso ngeke uzulazi unless uthole umuntu ozokutshela iqiniso ngoba amasonto agcwele mahala. Awufundisi. Asinandaba ukuthi ngabe lelo sonto kubizwa ngani. Uma uyabona amanga into yokuqala nje bengikhuluma ngamanga. Ngikhuluma ukuthi ke uqambe isonto walibiza ngegama. Amanga lawo. Ngoba lelo gama uqambe ngalo alikho eBhayibhelini. Do you understand? So mekuthi izinto zonke esenza kufanele zibe seBhayibhelini. uNkulunkulu methu ungcwele fanele sibe ngcwele. Kodwa wena manje ukholelwa kwinkolo ethize ebizwa ngegama. Do you understand? Are you following uNkulunkulu noma are you following i-religion? Inkolo yomunye umuntu ozokufundisa izinkolo zakhe. Do you understand? So umuntu ofuna ukubhabhadiswa ahambe ngendlela eright. Nansi number 066 566 92 45. So iphinda futhi. Siphinda futhi number 066 566 92 45. 45. Send WhatsApp noma ufone so bese sik-attend. Ngena nawe indawo isekhona. Amen. Amen.